Ngithanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichazeni yamaphupho igama lami nguHlengi Wesibongo Wambotho-ke. Namhlanje nginesifiso nje sokuthi ngike ngizame ukubhekisa ngiqwashise engicabanga ukuthi sicishe silingane nabo mabe ngibuka ukuthi hhayi engathi sicishe silingane nanoma mhlawumbe-ke sebengezwa-ke nabanye abakhulile. Kodwa lento engifuna ukuyidlulisa lapha ilapho khona ngizokhuluma nabantu abasebenzayo. Mhlawumbe uqashiwe, uthola umsebenzi ngendlela esendoze uyaziphilisa ngendlela oziphilisa ngayo. Ngisacela ukuthi abantu ngibachazele kanje. Kumele uwazi amandla onawo ukuthi awasuke ekucabangeni kwakho, ukuhlela kwakho ukuthi wena wazi idalela ukuthi uyoba kanje. Ukuthola okutholayo kuleli dlozini naNkulunkulu kuwumusa lokho. Kuwumusa ukuthi wena ukuthole abanye bengenako. Kodwa-ke uma kunjalo yini leyo fanele uyinake, leyo fanele uyibheke-ke bakwethu uma kunjalo. Fanele vele ukuthande lokho okwenzayo, fanele futhi ukuhloniphe ngoba akusikona okwakho kodwa kuwumusa wokuphiwa yidlozi noNkulunkulu bevumelene phezu kwakho. Njengomuntu ongaqhumanga etsheni osuka egazini elithize lemindeni. Abahlanganile bahlela isimo sakho ukuthi usibanibani fanele kube nguye ozothola umsebenzi ukuze ezokwazi ukondla ekhaya. Noma imali ethize fanele iqhamuke ngosibanibani khona ezokwazi ukuthi enze izinto zasekhaya. Lalelani-ke la yonakala khona. Umuntu uyasebenza ekhaya lakhe. Kunezingane, kunodadewabo, kunabo bonke abantu abaphila nabo. Mase usuyasebenza, eyakhe imali iphelele ephaketheni lakho. Eyakhe imali iphelele kubangani? Ukwenza nje inkukhu bafowethu. Uphe ogogo inkukhu. Ukuthengela iy'ngane zakini, uthi ake ngithengele usibanibani. Usibanibani akasenazo nje. Usehudula nje impela iy'cathulo ey'bhedayo. Ngisho kuyingane kadadewenu ihlala nani lapho. Kwenze lokho. Musa ukuthi hhayi ubheke okwakho kuphela. Bambisana nabantu ophila nabo ekhaya lakho. Thani wenze ukuyijabulisa, uwenza ukuphuma nabangani wenza, kodwa ubusuqala ekhaya lakho. Wathenga ukudla. Uma ukuthi imali impela unayo, uthenga ukudla, ufake la kufakwa khona, uwenze la kwenziwa khona. Musa ufuna ukuncengwa. Uncengo ngento ongasiyona eyakho, eyabantu abangasekho abakuphathisile ukuthi wena sizobeka lapha into lena enizokwazi ukuyiphilisa ngayo ekhaya lakho. Uyazi ngobani mfowethu? Njengoba kusawuwena osebenzayo ekhaya, zincengele, bhala incwadi yakho kubantu ophila nabo. Bhala incwadi yakho enhle ophila nabo kubantu ophila nabo. Ngalesikhathi besahluphekile bona, ngesikhathi bengakakwazi ukuzenzela izinto. Ukuze kuzoba kanjani? Ukuze mzukwana idlozi likwazi lifike esigabeni sokuthi amandla ababenawo phezu kokuthi wena wondle ekhaya. Njengamanje asaphelile basazowafuna amanye. Awazi ukuthi kuba isikhathi singakanani. Labo kade ubasiza bala egcekeni ngeke beze bekukhohlwe. Bazokhumbula ukuthi cha, nangu umuntu onami obekade engangilahlile. Uma kwenzekile bakulahla mfowethu, kuyobe ukwazi lokuthi imfundiso vele ofanele uyibone ngabo. Ibona babo sebezenzela bona lokho edlozini ngoba lo bese ninikeze bona ngaleso sikhathi. Ukuthi njengamanje-ke akube yibona sebezosiza wena enkingeni onayo ngaleso sikhathi. Uyabona? Yingakho ngithi suke fanele ubhale incwadi ngoba le ncwadi oyibhalayo yincwadi ehamba iye kubantu abangasekho ababona ukuthi cha, usibanibani ulenzile iqiniso ekhaya wawondla umndeni, usibanibani bengacomplain. Kunabantu othola ukuthi umuntu uma sezohola ey'nsukwini ashintshe ukuhleka. Uyaphinda umbone ehleka. Uyoze ahleke mzukwana efuna imali yokugibela. Uyoze ahleke mzukwana isiphelile imali senibona izinyo lakhe. Omunye anyamalala. Hayi bo, musaninyamalala. Niyaphi nemali mase niholile madoda? Nisuke seniyephi? Lalelani nginitshele mina. Ngolunye usuku uzovele idlozi liwuvale lo msebenzi. Abangani labo othi uma izinto zikahle uyithola uphakathi kwabo bazokubalekela mangosenalutho. Bazokubalekela ngoba abafuni umuntu ozoleza ney'nkinga, abafuna umuntu onemali othi sifuna imali la. Umuntu ozwana naye uzokubalekela mangosenamali. Ngobani uthathe yena wamthwala ekhanda, wamthweza phezu kwabantu bakini naphezu kwedlozi lakini.
Uma uzokhetha umuntu othize ongaphandle ukuthi wenze izinto kuyena, ushiya abantu bakini, uzokushiya kodwa ngelinye usuku. Uzokushiya uzothi uma ungasenakho akushiye. Ngobani? Ubejabuswa isimo esimnandi kuwena. Uma ngasemnandi cha ngeze ayibekezelele lonto. Uzoqala manje uphinde ekhaya. Ufuna benzeni ekhaya? Usufuna manje bekwamukele kulesi simo onjani onaso, uyathembisa izithembiso ezingekho ukuthi imzukwana ngathola ukuthi ngiyokwenza ukuthi, imzukwana ngathola ukuthi. Awuqalanga ngani wakwenza manje? Uholile nje umholo oqala ukwazi ukuthi nansi imali. Wenze iqiniso phezulu komzali, ngisho uyambona ukuthi lo mzali lona kahle kahle fanele ngabe ngimsizi ngalutho ngezinto esuke yibonwa yinina ezithize. Kodwa umzali kuthi ngabe uyisidawo, ngabe umthakathi, ngabe uyiyona yonke into wena ongasuyibeke phambi kwakhe, kodwa kusalayo uNkulunkulu wakho mfowethu. Ngiyakuxoxela indaba ongazuyibuza. uNkulunkulu wakhe egcineni kwakho konke. Wena fanele wenze ukulunga phezulu kwakhe noma yena ngabe kuthiwa wenzeni. Ngisho ngaliqinisa kangakanani ikhanda uthi hey ngisho ngagula ehlanye ihambe ngingaqokile. uNkulunkulu wakho lo wokuqala ofanele wena isibusiso sakho sithole kuyena. Ususebenzile umsebenzi wokuqala, uthatha imali useyi lo muntu ngeke ngimnike mina, lo muntu vele uyena ongiganga, lo muntu uyena ovala izinto zami. Ufuna ukwazi ukuthi ngeke ezehlule idlozi. Uma wakho noma ubaba wakho uNkulunkulu wabo abazali bakhe, abazali bakho uNkulunkulu wabo abazali abangaphambili, wena uNkulunkulu wakho oqala uyena lo la uma wakho. Uze siwahloniphe uyihlo nonyoko kuze kwande izinsuku zakho ezweni. Uma ungamhloniphanga izinsuku zakho ngeke zize zande. Kubaluleke ngani lokho? Kubaluleke ngokuthi kuyaziwa ukuthi njengoba wakwazi ukukuzala kukwenza umuntu akubekela emhlabeni, na kanjalo nesibusiso oyosibeka phezulu kwakho siyokusebenzela. Indlela ozokwenza ngayo phezulu kwakho naphezulu kwaye kwali ikhaya naphezulu kwakho umama, lezo zinyembezi kuyena azozehlisa ngawo, noma lelo sizi noma yonke lento azoyenza. Wefethu ngeke iziyehle kahle. Yabona? Yazini lento ngixoxela ngoba ngiyanithanda, yabona? Ngiyabona ukuthi kunezingane ezikhulayo. Uthola ukuthi umuntu uyakhula ufuna ukwenza kahle, ufuna ukwenza umisa izinto zasekhaya, kodwa uzophamba abangani abathize. Yebo, babheka abangani bakho ukuthi abakufaki nesikhotheni bakuxabanise nekhaya. Abakuthandi nima kuphela inyanga. Abasondeli nina ukuthi ukephi, befofonele ukephi. Ufonelela ukuthini? Ngoba wena phela inyanga thenga izinto zasekhaya. Izingane zakini zodadewenu noma zosisi noma zakho zabafowenu akanaso iskip, awungazi ucela, angazi uguqelwe uyingane yasekhaya, ukuguqela ukuthini? Ngoba kusasa uzoxakeka, mase uxakekile lento nawe sefanele manje usizo. Uzosiza ubani? Ngeke abangani bakho bezimi, usibani bandakasa usexakekile bathwala igrosa bayilethekini. Ngeke uzukubone lokho. Ngiyakuxoxela nje. Okwanamhlanje ngicela ukuthi ngiyabonisisa ngizoshawa ispace la. Ngizoyiqhuba le ndaba ngoba ayiphelile. Ngifuna ukunixoxela sifanele wenze njani. Ngicela ukuthi okwanamhlanje ngime lana, kodwa nje bheka ikhaya kunokubheka ezinye izinto zangaphandle. Imali onayo isebenzise kakhulu ekhaya kunokuthi isebenzise ngaphandle, ngoba uma uyisebenzise ekhaya isibusiso sakho siyanda. Ngasikhathi umzali ebonga kuhle lokho phambi kwaNkulunkulu naphambi kwedlozi. Bazokuncoma abantu abangase ukuthi usibani bani wenza kahle. Thani uma uno 5 rand